Order, honorable members, can we settle down? Honorable members, as you may now all be aware, we received the sad news of the passing of Honorable Ntando-Nkosi Kosenja Shezi on Monday, 23 March 2026. On behalf of the presiding officers, I wish to convey our heartfelt condolences to the family, the political party, the MK party, and friends. A condolence motion for Honorable Shezi will be scheduled at an appropriate time. May we all rise to observe a moment of silence for Honorable Shezi. May we be seated. Mandla, Sisephuta Dithaba, Labour Center. This Friday sizoqhubeka nomshikashika woku-check-a i-compliance and kuma-Labour Center siyafisa ukubona ukuthi ama-inspectors e-department wenza kanjani umsebenzi wawo ukuphuma ukuthi ayosiza abasebenzi endaweni lapho besebenza khona. You would imagine ukuthi njengamanje sibhekene nengwadla enkulu yokushoda kwemisebenzi, ngakho-ke siyazama ukuthi imisebenzi esinayo kulo lonke izwelakazi lase-South Africa ake iqale isiza abantu base-South Africa kwenzela ukuthi sixoshe indlala emakhayeni ethu. Asikwazi-ke ukuthi singaba nama-illegal foreign nationals azosebenza la thina sibe sivele sishoda ngemisebenzi. Izolo sikwazile ukuthi siye emaplazini safika lapha sathola umsebenzi okhokhela 150 ngosuku for the past 3 years, and sakwazi ukuthi ama-inspectors besihamba nawo amshaya nge-order ukuthi kuzodingeka lowo mlungu akhokhe i-minimum living wage ezocalculator ihlehle kule minyaka emithathu kuze kufika kulanga lanamhlanje kwenzela ukuthi umsebenzi akwazi ukuthola imali yakhe. Ngakho-ke it was a good success. Sikwazile ukuliberator. Sinibingelele babukeli besiqandulo. Namhlanje sithanda ukudlulisa amazwi enduduzo kumndeni wakwaShezi kodlaba laphana kwaMashu la beshiwe khona emhlabeni indodana yabo uHonorable Nkosenja Shezi esimazi kakhulu ngamagalelo akhe kwiqembu lomkhonto wesizwe njengoba ebesePhalamende likazwelonke ebhekele kakhulu nezindaba zabasebenzi njalo njalo. So siyamkhumbula ke uHonorable Nkosenja Shezi ube umuntu obehamba kakhulu phansi, singasho ngolimi phecelezi kuthiwa umuntu beyishaya kakhulu iground. So umuntu obezwelana kakhulu nabantu abangasebenzi, abe umuntu impela obelwa kakhulu nendaba yabantu bokufika laba abangekho documented nabahluphaye imisebenzi ekufanele ngabe isetshenzwa abantu balanga eNingizimu Afrika. So uyakhumbuleka ke ngamagalelo akhe ke elwa leyo mpi leyo, kuyilwe waze wangena ethuneni impela elwa leyo mpi. So abaningi bazomkhumbula ngisho esakwa ANC, wayevele umlandeli we-ANC wayiqavile owayikhonze kakhulu umengameli we-ANC uJacob Zuma. Ingakho ke wathi makusungula iqembu lomkhonto wesizwe party kwabalula kuyena ukuthi angene kumkhonto wesizwe. So waqhubeka wasebenza imisebenzi yakhe ke yemphakathi, wase engena nasiqembu lomkhonto wesizwe, wagcina ke sekwazile ukungena eParliament likazwelonke ke ngawo lawo magalelo akhe. So sithi umndeni wakwaShezi alwehlanga lungehlanga, iSouth Africa yonke ilahlekelwe, umkhonto wesizwe iqembu balahlekelwe. Abomkhonto wesizwe bevakashele ekhaya likaSgananda la bebeyotshengisa khona, bebeyobhonga khona emswaneni.
Selegana.